Ramaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki ubani Shembe lamuntu ofesa ulimi ubhale ukuthi ngihoni hawu Shembe ngishayela mana ubani mana awusibona ukuthi mana isithethe sama wasibona wena ngixabene namakhoba unkade ngixabene naye manje unjani wezakaleni usehayikhelwe WhatsApp wakhe kunabantu nje asebevele babhala kwi-status ukuthi umchunu uhoni yona ke esinayo njengamanje leyo lapha nangu ubhale kwi-status ukuthi uhoni uthi uthela uyaqhuba hawu mina noma kuthiwa unjalo kodwa ngikwazi ukugijima ngiyoyibhala leyo nto leyo engima-status. Okwesibili leli gama mina nginakanga ngiqale ngibona ngithi mina ngithi uhani yabo ngoba leli gama uyize ngiphendulwa odadewethu abanomeziki bayasho ukuthi hayi bo akuyena uhani lo honi ubhala kwi-status ngiy'ngane zami ngima-status nginodadewethu nginomndeni ngima-status ngazobhala amasimba lapho ubhala ukuthi umuntu oyisitha lona kodwa ngibonga into asho ukuthi ngisitabane ngoba bezodliwa indololwane kodwa siphe kwakhe manje simreportile mfowethu lapha kwa-intelligence. Uripote kanjani mfowethu ngoba lesim card phela wayithenga kuma-Pakistan? Angithi ukukhumbula manje lokho nami sengiyigulize ngiyofuma ngempama nje kusotha ama-Pakistan lawo. Hey, hawu khona uthi Mumbu driver wenu kunani maye Mumbu for ngathi ungafa? Hayi ngeke angithi yabona uma ngabe uhlala ekhaya njengami unemoto bese ukhelisha abantu awukwazi ukubavumela beyishayele isikhathi ngoba bayaqhweka buka nje ngishayela kuphetheni. Hey madoda yabona ngempela bafowethu hey izinto ziyajika izinto wawazi ukuthi impela nangu masonto ngibona nangu masonto la ubemba la masonto nangu masonto ubemba la driverwa isitha yena bafethu fela asiphephile phethe induku ngapha uyasithatha siyofika siphephile la siyakhona kodwa nifika niliphe le ndoda lena izoxakwa i-stress sokuphathizwe ifuna ukuyibulala nathi le ndoda ngibona ukuthi uhoni ku-WhatsApp uzongena kanjani ngibona ukuthi uhoni uthi uyayiphula iyabuya ngiyona lento angiyazi ihlazi kangaka mina kanami uthi uyayiphula iyabuya lo mntu lapho masondo awuveza imessage engikusendele yona okuthiwa uyisendelwe yimi ukuthi ngithi mina I love you 3 much iveze 2 much not 3 much hayi message nekhanda lelithandana iyavela into mina ngazo ukuthi lelo khanda litholakala ngisho umngama abanalo kuyimanje la mawucabanga ngisenzela wonke umuntu uhambe sendela bonke abantu lo Popeyot umculo kodwa lapho uyobhala kwi-status ukuthi uyayiphula iyabuya ayusendela amadoda mali kodwa bafethu usendela bobaba ngiyinkunzi nje bafana bakithi engabe sayithela kodwa amakhahlangana lo muntu ongayikhile hey
yazi ke ngiboshela into ekhona hayi engabe esaduka ethi uzoxolisa akithi bila woza ngale ngehlisa umoya ngehlisa umoya athi no abesethi no I thought you had a bad guy. I thought you had a bad guy. You know, I understand. It was a mistake. I understand. It was a mistake. No, it's fine. It's fine. We are all human. Yes. So yes, I'm sorry. I thought you had a bad guy. I was trying my lucky. And then come, don't worry. Let's be brothers. Shit. I tell her, shit. Hey. Probably that day miss me about Probably they miss me. hey, my Kodwa noma umshaya ngodonkani uyakuhlula ngetechnology. Uyakuhlula ngetechnology. ufuna ukuvumbululana mana ufuna ukuvumbululana ngoba zonke into engizenza uyayibona manje ufuna ukuyinto afuna ukuyivumbulula afuna ukuyisiphula acabanga ukuthi insha ayikho angiyena usikhotheni mina ungahamba ubhala inhliziyo mana oqala leli gama lethi Yehoni angikwazi ukulibhala elithi hani ngalizama ngiyethu hani ngibona mina ngalawa abantu abanostrathena ukuthi hayibo uhoni lona manje ubuka honi hani vele kwakhela yini maye umuntu njalo onjalo ungazi ukuthi lelikhehla lihlale ngale ekhaya umosheshisa ubuka mdleje kubani umosheshisa uyafeka kwa angithi sikanye vele uyitshela ukuthi yena ke yimi uyitshela ukuthi wophalela uyitshela yimi hayi mfowethu hayi uyakujwayela ngempela good lento leyo WhatsApp wakho mkhaya ulwazi ngathi sihleli nawo wakho WhatsApp cha kodwa bafethu nibonile ngishayela nami imoto yami okusho lapha ifoni yami ihleli la WhatsApp wakhe futhi ifoni yakhe ifoni umuntu onesithembu niyazi ukuthi ikhiyo ivulozi baba u5 before ufike la uyakhona ifoni yomuntu endoda nje nesithembu niyazi ukuthi ivulwa khona izinto lokho sithi okunye ukuthi mana isipholile mbuzeni usipholile ni love bite abekwe yona hayi kahle isipholile ni love bite online lapha abantu isipholile ni love bite hayi obekwe yona uhlele kulento lo muntu uzosela ubani shembe lamuntu ofesolini ubani ukuthi ngihoni hawu shembe ngishayela mana ubani mana awusibona ukuthi mana isithethe sama wasibona wena ngixabene namakhoba ukade ngixabene naye